Sikubingelele sikwamukele esikaphoqo wel studio cofa subscribe like phinde comment futhi. Sisemandaba sisenkandla mfowethu kukhuzani konakele kakhulu umcaco umdwendo. Konakele kakhulu uyabona ke nawe sengiphethe ihlabathi zolwandle. Ilanga liphuma. Ilo siyezwe sobona. Uyaphila njani? Ngiyaphila. Uchaze abantu uchaze iningi Afrika senzani la namhlanje? Namhlanje size kudwendwe kwabizani ukuzola mathiyo. Mandala eqala. Sizojabula nje kube mnandi sisuka eNgwavumanyiseni kwamakoti. Emanyiseni. Konakele kakhulu siyabona inhlelo zinhle kakhulu. Ungathi mfowethu kube njani nje? Maniqhamuka nibona le ndawo enhle kangaka elungiselelwe nina. Sijabule kakhulu nje. Safike sakhululeka sajabula kwaba mnandi. Imilanga selishisa kwamanje kodwa kuyakhombisa ukuthi konke kuhamba kahle. Iweather iyavuma nayo nje konke kuhamba kahle kuzomnandi. Yini ngathi nilindele nje namhlanje? Ngathi silindele nje ubumnandi Nkosi yami enjoya ama-couple wethu a-enjoye kube mnandi abomkhwenyana babe right ba-enjoye nabo silindele lokho nje akukho kulingesiphilele silindele ukujabula sihlanganyelane nje kwimindeni kanti Emanyiseni njani nazi ulokhuza umakoti ubavele umakoti yazi uye wayifihla nje kahle akangavela until kwaze kwafika usuku lomshado wathi ngenhlonipho yenu nangokuzehlisa nje kwenu nangokungathanda ukucaluza ku social media Emanyiseni kuya ngomuntu yena akayena umuntu othandayo angazi izinto zo-social media akayifuni so ya ngasho njalo yena akazithandi lezi zinto zo-social media umbuzo womugcina uthini kunina ngokuba nosibali usemhlabeni usebalazweni uzani Nkosi kakhulu nje kunakho konke sijabulela ukuthi uyamthanda umngane wethu lenzi iqiniso isithembiso wasigcina ilokho kubaluleke kakhulu konke angathi ukuthi uyamthanda umakoti naye uyamthanda umkhwenyana wakhe angathi noma zakho ukugcina owasakubona ngoba ukuthi nje ngafisela usuku oluhle konke kuhambe kahle namhlanje ba-enjoye nje kube mnandi bezoqala umshado wabo Inkosi ihlale nabo emshadweni wabo nje konke kuhambe kahle.